Kwintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe futhi namhlanje sibonga nje ithuba elinqazi vele ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kwi-channel. uNkulunkulu engathi-ke ngakulonde kubusise la khona konke okwenzayo kuphumelele. uNkulunkulu aphinde kuvikele kubona bonke abamelene nawe labakufisela ukubi nabanemizamo nje emibi against impilo yakho. Sicela wenze nako kubalekile subscribe bese like le video musuyibhekile. Akukho kuyolahleka kwena, akukho kuyothathwa kwena. You can also become a member. Ikhona ilink lapha ke ngezansi ongakwazi uyisebenzise ukuba i-member. Lokho kwenza ukuthi ukwazi ukucontribute at least ngo-R9 every month. Kanti ke if you wish to contribute directly to us, ikhona account number that you can also use. Ikhona la kule video. Sibheka la iphupho njengenjwayelo. Mina ke igama nguPastor Ningi. Sibheke la Gladys Botsanyane. I'm not sure if I'm Gladys. Sibonga pronounce kami ngiyacabanga what is Botsanyane. Yeah, Botsanyane. So the morning pastor siyabonga ngicela ke ukubuza if you dream of picking a 5 round paper man 5th round or 20 round, meaning please. Okay. So ngifuna sifocus kakhulu kwimali yamaphepha ngoba sikhulumile ngemali yama-silver ama-coins ngiyacabanga before. I'm not sure but we did. Yes, akhona ama-video swenzile la sibheka khona nje imali silver, imali usiliver, but today asibheke nje amaphepha. But yes, imali silver, imali enhle, imali esuke ibika inhlanhla, imali esuke ibika ukuthi mhlawumbe kukhona okuhle okuzayo sokuzophumelela, sokusho ukuthi izinto zakho ziyakhanya. Qhubeka usebenze kanzima, qhubeka uyimisele sokuzophumelela. Lindele izinto ezinhle yabona. Kodwa sibheka la uphupho nje imali yamaphepha. Uma uphupha imali yamaphepha kuningi abakushoyo. Okokuqala uma uphupha imali yamaphepha kunale nkolelo ethi uma uphupha imali yamaphepha eningi ishisifo. We cannot dispute that ngoba into esikhule siyazi nathi ukuthi kuthiwa uma uphupha imali yamaphepha emaningi kuye bese kwehla isifo kwabanye. Yabona? Abanye uma uphupha imali yamaphepha bebithatha njengenhlanhla eza kancane. Yabona? We cannot dispute that nakhona because umuntu nomuntu into asuke efundiswe ngayo ngesikhathelele ngoba lamaphupho lawo abayisuke bafundisiwe ebusuku atshelwe mhlawumbe lokusuke umtshele noma lapho sebemtshela noma uNkulunkulu usuke emthetha hayi imali yamaphepha iningi isifo manje ubona imali yamaphepha usho ukuthi kunenhlanhla eza kancane totoba njengonyawo njengofudo. Kodwa ke asenze kanje. Number 1, uma uphupha imali yamaphepha nake singakusho singathi nekuwuPaul uhluma ubona imali yamaphepha eningi. Lusho ke la inala yezibusiso lisho inhlanhla nokuchuma nokusimama nje okuzayo empilweni yakho. Why sisho nje? Because imali yamaphepha it enables you to do whatever that you want to do empilweni. Without money you cannot do anything osuke ufuna ukuyenza empilweni. For you to go and study, for you to start a business, for you to move from point A to point B, you need money, and imali yamaphepha iyona esebenza kakhulu. So uma uyithola ngobuningi bayo isuke ikhomba inala yezibusiso noma inhlanhla nokuchuma nokusimama nje okusuka kuze empilweni. So number 2, uma uphupha futhi imali kuwuPaul uhluma umufi ekunikeza imali yamaphepha. Lusho ukufumbathiswa, lisukunikwa, lisho kwamukeliswa noma kuphiwa inhlanhla. Usuke uzothuthuka uphinde ube namandla okwenza izinto zenzeke empilweni. Number 3, kodwa futhi uma uphupha imali kuye kube uPaul uhluma umufi ekunika imali yamaphepha. Kodwa ngokwesintu kunalokuthi kuthiwe lokhu kusho ukuthi umufi ukupha inhlanhla namandla ngoba efuna umenzele umsebenzi othile. Yabona? Number 4, futhi uma uphupha imali sikuthatha njengoPaul uhluma ukhokhelwa umuntu imali yamaphepha. Uma umuntu obekweleda ekubuyisela imali ekukhokhela leyo mali back, lusho intuthuko nenqubekela phambili emkhakheni wakho. Number 5, futhi uma uphupha imali funa sithathe njengoPaul uhluma uwina imali yamaphepha. Naloko kusho inhlanhla, kusho intuthuko, kusho impumelelo kokwenzayo. Yabona? Number 6, uma uphupha imali sikuthatha njengoPaul olubi uma imali igugile, idabukile noma ingcolile. Lokho
kusho inhlupheko nokuvaleka kwenhlanhla. Number 7, uma uphupha imali kuwuphawulo futhi uma imali yamaphepha iphephuka, lusho ukuthi kumele ke ukhuleke ngamandla ngoba kunesimo sokungahlali kwemali, nokuthi uma ifika bese isheshe iphele ungalindele. Yabona? Number 8, singasho futhi ukuthi uma uphupha imali kuwuphawu sithatha njengoluba uma ilahleka, intshontshwa noma wephucwa leyo mali yamaphepha. Lusho ukuthi kumele uqaphele imizamo yesitha yokuthatha isimo senhlanhla, isimo sesibusiso nesimo sesiphiwo sakho kusetshenziswa izigadlo, noma ke kuthetshulwa isimo sani senhlanhla, isimo sesibusiso noma isimo sesiphiwo samandla akho. Number 9, uma uphupha futhi imali kufuna sithathe njengophawu uma unikeza omunye imali wena noma ukhokhela isikweletu, ngoba lokho kusho ukuthi impeleni usuke usazodonsa kanzima ngokwezezimali, noma currently usuke umuntu odonsa kanzima, noma kungahle udonsa nje kanzima isikhashana esifushane futhi ngakwezemali. Yabona madodana, uma uphupha futhi imali ifuna sithathe njengophawu uma ulokudobha imali, njengoba ukuthi uyahamba udobhe 10 rand, uhamba udobhe lapho, uhamba lokudobha imali, lokuyidobha nje lokuyidobha uyicosha nje imali phansi. Lokho ufuna kuthathwe njengento esuke ikhomba ukuthwala kanzima ngakwaze imali naphezulu kokusebenza kwakho kanzima. Yabona? Kodwa kuhle uma ngithi uyicosha nje iningi le mali la uyithola khona ngobuningi, kunalesikhathi ucosha nga1 nga2 nga3 yaphayana, so yabo usho ukuthi ubroke noma uzoba broke. Kodwa uma uyithola ngobuningi kuyinhlanhla, yabona, esuke iza kuwe. Kodwa futhi aziphethe ngokuthi ke sike saxoxa la nomelaphi la uBabDube eveza ke la ukuthi kungani imali yamaphepha beyithatha njengesimo esisuke sikhomba esuke abanye bethi suke kunenhlanhla ezakancane. Uthi no, uma uphupha imali yamaphepha ngokwakhe, uma kusho uBabDube omelaphi ngokwakhe imali yamaphepha uma uyiphupha isho ukuthi kunokungaxhumani kwakho kahle nesimo sethongo. Yabona, usho ukuthi izinto efuna uyilungise, ongabe umsamo ngabe into ethile kuze ukwazi ukuxhumana kahle nethongo lakho. Esho ukuthi ingaka uzophupha imali yamaphepha, usho ukuthi suke likhomba ukuthi akuxhumanike kahle nawe, kunomkhadi phakathi kwakho nani nesimo sethongo ngokwesintu uma uphupha imali yamaphepha. So wabeka isizathu sokuthi why esho nje futhi wathi uma most of the time kubantu asuke beyonikela becela izinto ezithile, most of the time basenza imali ewusiliva vele, ngabe uyocela izicelo kuemsamo, beyocela izicelo ngabe semfuleni, usebenzisa vele imali ewusiliva ngoba imali yamaphepha uma ungathi uyayiphonsa emanzini ngeke ingene, futhi akuvamanga ukuthi uma ibekwe kusho emsamo. So what for that reason uma uphupha imali yamaphepha kusho kunokungaxhumani phakathi kwakho nesimo samathongo noma nesimo seyidalo, ufuna silungisweke lapho kuzwa ama corrections, ingaka uzophupha le mali yamaphepha. Usho ukuthi izinto ezingihamba kahle ifuna ilungiswe ukuze kube nokuxhumana. Athi imali right ufuna uphupha imali le engusilva ngoba vele yona isebenza kakhulu uma kunikelo noma kwenza uyicelo ezithile, noma ke uyophontswa kuphi emfuleni kokwenza uyicelo ezithile noma kwenza izinto ezithile emfuleni, yabo. So that was his take kwimali yamaphepha. Siyabonga.